Abalaleli bonke emakhaya kinina enikhona abamaphephandaba ngokuhlukana kwenu. Namhlanje okhulumayo umeya womkhandlu waseBhongolo uBheki wakwaThwala ophethe lo mkhandlu waseBhongolo. Namhlanje usuku olukhulu lapha kithi eBhongolo la khona sizobungaza noma sizokupha abafundi bethu somkhandlu waseBhongolo abenze kahle. Siyakhumbula abasakazi ukuthi bonke abafundi bethu lapha kithi eBhongolo benze ngokungale ngaphezulu ngoba masikhumbula kwalonyaka ophelile ipass rate lapha kithi noma indlela abaphase ngayo ibe ngaphezulu kwa-84%, okwenza okuhle lapha kithi umkhandlwini waseBhongolo, ikakhulukazi nje ngoba siwumkhandlu sihlelile ukuthi namhlanje siqoqe zonke izingane okuyi-top 10 ezibe 10 ezikoleni ezenze kahle ngokuhlukana kwazo. Thatheke izingane ezithole o-number 1 kuzo zonke izikole zaze zenza zaba 10. Lapha-ke siwumkhandlu siyikomelisile ukukhuthaza imfundo ngoba siwumkhandlu lo enguholayo sibeka phambili imfundo lapha kithi eBhongolo. Sicija izakhamuzi ezinomqondo omuhle noma ezicijile kusasa ezizokwazi ukuhola lelizwe lakithi lase-South Africa kanye kakhulukazi nomkhandlu waseBhongolo. Sizinikeze namhlanje izingane zethu kuyikomelisa ngokukhombisa ukuthi imfundo siyibeka phambili njengoba asho umholi womsunguli we-IFP umntwana wakaPhindangene engasekho wathi imfundo phambili okunye ngemuva. Siwumkhandlu waseBhongolo sihamba khona lapho kwi-vision noma kwi-mission ye-IFP engiholayo njengoba ngingumeya womkhandlu oholwa yi-IFP lapha eBhongolo. Sinikeze izingane izitifiketi eziyi-10 ingane kusukela ku-number 1 kuze kufika ku-number 10. Saphinde futhi sazinika ama-trophy izindebe okukhombisa ukuthi siphokophele okuya phambili. Okukhuluma nakho konke sihlinzeke ngama-iPad angekho-ke manje siwathumele kwa-education ukuthi bawalole kahle amelane nokufunda kuphela, hayi ukwenza okunye okubheke eceleni. Sitheke ezinganeni zethu zonke siyibonile impumelelo emihle, ikakhulukazi nje othole unumber 1 lapha kithi eZululand yonke ingane yakwaNdaba esuka khona la esikoleni sasemakhaya okuyiDingukazi High School. Nami-ke bafowethu nabasakazi bonke nababukeli engifunde kusona ngiyaziqhenya ngeDingukazi ngoba nami nje ngisuka khona. Nalo mthenteke omncane esifuna ukuthi uhlabe manje usamila ongekho lapha phakathi kwethu kodwa namhlanje ole endaweni yase-Cape Town e-UCT la yofundela khona ezobuchwepheshe. Sizwile ukuthi yofundela umsebenzi ohlukile lapha kwezezifo zenhliziyo, ukwelapha inhliziyo, usho ukuthi umkhakheni wobudokotela. Bona-ke bayazi nezikole ezenze kahle. Sibabongile othisha omkhulu, sabonga abahloli, sabonga nawo othisha imbala nabo futhi abafundi kade bakhona. Sibabongile ngokwenza kahle nangokuhlonipha ngoba uthisha angakufundisa kepha uma ungamhlonipha ngeke kungene akutshela khona. Nabo futhi izikole sizinikezile izitifiketi zokwenza kahle. Siwumkhandlu waseBhongolo siphindile saqhubeka kwesikwenzayo nakulonyaka ngoba nangonyaka ophelile sihlinzeka abafundi abangama-43 ngezimali lezi zokubhalisa ezikoleni ngamatheshiyari. Besalindele ukuthi NSFAS ubaxhase kube banikeza imali esuka ku-1,000 iziyofika ku-8,000. Sisebenzisa imali engaphezulu kuka-400,000 ukurejista lezi ingane zethu zalapha kithi eBhongolo. Nakulonyaka siphinde sathatha zona ezingama-45 kuwo wonke imikhakha ezoyifundela sayibhalisa ezikoleni. Umkhandlu waseBhongolo futhi siyafisa ukuthi ngokuzayo siyohlala phansi nesigungu sezokuphatha nomkhandlu wonke ukubuka ukuthi-ke manje ukuya phambili sesifuna ukuthi kwi-budget yethu kube khona izingane noma singeke siyithathe zonke ezimbili ezintathu sinike lokho kuthiwa yi-full bursary siyifundise zeziyoqeda. Umkhandlu-ke lo phambilini usaholwa yiyo njalo i-IFP wawuyithatha izingane uyayifundisa ngokwamabhasari ephelele iziqede makwinyaka emithathu iqede. Sinabo nje abanye abasebenza abala abafundile abafundiswa yiwo lo mkhandlu waseBhongolo nge-full bursary yomkhandlu. Nathi kule administration engiholayo manje sifuna lokho lonyaka ozayo ukuthi sithathe izingane noma ezintathu kwezobe zenze kahle sizimikise ezikoleni soyifundisa thina ngokuyixhasa kusukela phansi size siyikhiphe phezulu
nazo lezi siyithathile kulonyaka sixhasa ukuthi soyibhalisa sizoyithatha futhi ngosuku lokuvula size soyibeka ezikoleni asizikuyiyekela nje zihambele zingazi ukuthi ziyaphi soyibeka sibone ukuthi zisezandleni eziphephile emacampusini ezikole ukuze zibuye futhi sizolandelela somkhandlu ukuthi ekurejisteni kwazo zenza kahle yini ingqinamba ezihlangabezana nazo kufanele siyilekelele uma kusho ukuthi mhlawumbe ezinye sezidonsa kanzima ekutholeni ukudla siyazi ukuthi angeke ufunde ulambile so umkhandlu kwaSophongolo siyafisa ukuthi silekelele ngoba masirejistile ingane bese iyaphuma kuyofana ukuthi besimosha inkece yomkhandlu sakazi lokubukelela kakhulukazi ukuthi izinto esihlangabezana nazo emkhandlweni wethu noma ekufanele sibone ukuthi ziyenzeka ukulungisa imigwaqo engena emakhaya ukubona ukuthi izakhamuzi zaseOphongolo zinawo ugesi ukubona ukuthi izakhamuzi zaseOphongolo zinayo indawo yokuhlala kungesiwo kumsebenzi wethu okwakha izindlu kodwa siye ku-Department of Housing siyocela sibhale sisho ukuthi nakho inkinga sihlangabezana abahlali baseOphongolo abasenayo indawo yokuhlala kanjalo kunogesi njengoba ngikhuluma nani nonke basazi manje ntambama ugesi walapha kithi ongani usokontileka nje usesayidini kade evalile njengoba kade kuvaliwe kuDisemba ukuthi lesasikole ukuze sikwazi ukulekeleleka ngoba lokhu kwathi inhlo kusuka kuyo leminyaka engama-30 sithi thina sathola inkululeko kepha bona bebengenawo ugesi yiwo lo mkhandlu enguholayo ohambile wakwazi ukuyothola izinkece ukucelela wona lawa leliya wadi lewa mphakathi walapho ongani ukakhulukazi lesiyasikole ngiyasathi sengifika amahlanda kuso kade ngibalungisela nje umgwaqo ongakaze ube khona ukuthi ke kube nendlela ehamba iziyofika lapha esikoleni nogesi-ke siphezulu kwawo kufakwa intambo njengoba ngikhuluma nawe lezi ezinkulu okuthiwa ama-mainline ezika-Eskom ukuze sikwazi ukudonsa siwufake esikoleni kungesisi isikole kuphela msakazi kuba bonke imizi awadwa. Kwi-class of 2025 ikakhulukazi kuma-matriculants sizothi kubona somkhandlu waSophongolo izandla zivuliwe ofisini lami labahlangabezana khona nezingqinamba mabasondele bazocela usizo emkhandlweni enguholayo okumkhandlu waSophongolo siyocela makusho ukuthi asinakho sicele kuhulumeni weprovince size siyocela nakuhulumeni wenational sizothi kama bayimisele bona lokho kwenziwe yi-class of 2024 bese bona babe ngaphezulu kwabo ngikhuluma nje kusasa lokho nginohlelo ukuthi ngifuna ukuhambela izikole lezi siyazi ukuthi la ezikoleni kunezingane ezingenayo uniform kunohlelo lwami engilihlonzile ukuthi sifuna ukuhambela izikole nezikole sihlonze izingane ngesikole ngasinye ezikhona lapha kithi Ophongolo ezingaba ama-20 ukuze sikwazi ukuyinikeza i-uniform kakhulukazi icathulo mina ngafunda ngihamba ngonyawo sengifunda ngisho high school ngangenaso isikole ngangeke ngihambe ngonyawo yingakho ngibeka phambili ukufunda ngithi sifuna ukubalekelela msakazi noma singakabathathi laba abaphila nokukhubazeka kodwa u2% lonofunekayo emkhandlweni wethu sizowakhipha ama-advert ngokukhulu ukushesha nje kulonyaka ukuze sikwazi ukuthi sibaqashe nakubo labade sibaqeqeshe sizobuka kubona kakhulukazi ngoba ngeke kusize ukuthi sithathe inkece yomkhandlu siqeqeshe abantu bethi sebenakho okufunekayo bese singabaqashi futhi sizimisele somkhandlu ukuthi sibuke kubona sibaqashe bakwazi ukulekeleleka ngoba kufundele ikakhulukazi njengoba kumgomo kahulumeni omkhulu ukuthi kufanele bebe khona abantu baphila nokukhubazeka emkhandlweni wethu Ophongolo namanje futhi asigcinile sizophinde futhi sibahlonze abanye abaphila nokukhubazeka bakwazi ukulekeleleka emfundweni ukuya phambili nokucosha amathuba emsebenzi. Siyabonga.